Sikhanda ama-fridge. Oh nalaphaya. Nakhona bekuyibona. Nakhona bekuyibona. Ngoba sikhipha ama-fridge nje. Sekright. Singaqala. Siphinde sibingelele eMasouth Africa. Njengoba nibona kanjena umsebenzi usuphethwe abafowethu ekwabafethu bala eSouth Africa. Lana ke bekade sinenkinga ukuthi la bekade kusebenza abantu bokufika. Yize kumsebenzi icontent le kwabe kuyabantu bokufika kodwa ke itholakala ngendlela eright ngoba bayithengile ubhuti kubona abantu bafika ngoba kusho ukuthi ba-understandile ukuthi eSouth Africa njengamanje naba abafethu bayagunda abafethu bala eSouth Africa nabantu bagunda kahle molibuka nje ikhanda ubhuti umuhle likhanda lapho uthile kanjani so bafethu siyajabula ke masibona kunabantu abakanjena besebenza into ebekade ingenzeki labafana bebengenzi lutho beyihlalele ekhaya kodwa manje naku kuyaphanteka bayakwazi ukufaka isenzo abonke yeah kwabe bekhona mfethu abantu kuma comments abebesho ukuthi iphole emsebenzi kuthiwa kuyalwelwa so mangabe ukuthi singicela sekuphenduleka labo bantu labahlampana abasuke bekade besho kanjalo mhlawumbe simbuze nawo bafo mfethu ukuthi like ubona kanjani yonke le process lampane ukuthini ukubonga ongakudlulisa mfethu njengoba senikwazi ukuthi nifake impuphu makuphela inyanga. Hayi bese thina siyabonga bese ngesube silitholile bra wami sibingelele kubona bonke qala abantu bese ezofika kubona le video dlulisa ukubonga nje bese ngesube silitholile bese sibonge nanayi inkunzi kade silwela nayo bese ihamba iphambili bese umfokashinga abafo ulwile lo mfowethu sisi nje siyabonga abafisa umsebenzi wenzeka sobambile nabanye futhi abafisa ukugunda bese abafuna ukwazi ukugunda bese bangeza sibafundise ukugunda lento iyenzeka yabo leyo nto leyo nabo sisibayaluka kwenziwa yonke into bese sesivulile yonke into iyarana nabo abalefana nabo futhi abala eMzansi bese kunjalo ubhuti wami so lapha ungathini kubantu abangakawubona umbhekesho ukuthi uyapi mhlawumbe abasawungabaza noma abakhuluma indaba zokuthi bangahambi ngoba sekukhona abantu abanjengana sebeqala ukutohoza. Hayi bafethu laba abasabangahambi bahlala endlini laba bathi abahambe bese abaphume silwe bese siqhubeke siyibambe bese lempe bese indalo kuzotohoza sitolo bese izovulwa yonke into bese izokwenzeka bese yabo abasixhase mfethu abantu mfethu into engicelayo veze mfethu abasixhase abantu mfethu sifundise nintsha ukubona nje mfethu sinike intsha ukuthi ithuba intsha esinika ithuba usuthi uyaluka ngala wenza nenzipho ubhuti uyaluka khona abanye khona nestories ngale mfethu sekusona esisivulile bafethu into esicelayo ebantwini manje kulabo abanemali abanesobho eliconzayo abathukuthuke izingane ezincane bayinika amathuba ukuthi akwazi ukuyimela emabhizinisini akhona la amancane manje sesicela kubona manje uthi indawo sesinayo baba indawo izikole zokugunda bese abantu bafunda ukugunda bese bafunda ukuluka bese bafunda ukuyimela bese bafunda abantu ukwenza amabhizinisi abo bese yabo leyonto bangayi ukuyosebenza bafasi bambe wona amabhizinisi nabo abantu bokufika bese ade bengasebenzi kumlungu kodwa bebekwazi ukulala befaka isinkwe ekhaya futhi akusona oqala osho njalo khona umunye mfowethu oke wakhuluma indaba kanjalo athi angathatha ngisho amaphara yena ayowafundisa une strategy sokuthi abafowethu abahlala emgaqweni basuke emgaqweni bawotohoza babuyele emakhaya nabantu abanesikili bafe emgaqweni abadlala idakamizwa zona lezi ezifike nabo abantu bokufika mfethu abahambe nazo idakamizwa zabo bese siqhubeke thina bese nomsebenzi esicelayo futhi emphakathini okwamakhutha siyanxusa amantombazana abafana abakhona abangasebenzi abangenzi lutho beze bazofunda la so banika ithuba lokuthi benze njani bafunde lizobanika ithuba lokuthi bafunde beze la indawo zothuba sicela sekule enye ngale enze ibona nayo sayivula sifuna ukuthi abantu beze bazofunda ukuyisebenza ngezandla bese sicela abantu mhlawumbe nje wona mfasho shitafu ngokubiza mhlawumbe ngokwakho kabiyami ngoba wena ngokubuka kwakho uzobenefitani kuyona yonke lento yenzayo njengoba nje angifune lutho mina baba nginaso isitolo mina besami mina nginakhona ngiphethe la ekhopeni lami ngikufitile hayi kodwa bafa ngifune lutho manje engikufisa baba incane lengane nginami incane lengane nami incane nginami ngifuna zona iphathi ngifuna izwe awona le parliament khona abantu abadala nami mina ngithi asishintsheni angeni ingane ezincane senesikhathi eside le ngane ezokuphila eninazo uzobona ukuthi azakheli zona sizakhela lezi ezincane nofoyela elandela sesibusha generation manje generation elandelayo ayibukele kulabo ukuthi obhuti abadala abanika labo ithuba lokuthi bakwazi ukusebenza bakwazi ukuyiphilisa angalala ikati eziko
mhlawumbe manje ngabe ukhona umuntu ofuna ukufaka isandla mfowethu ekutheni ngoba bayabona abantu ukuthi abantu base South Africa ngempela amashumi mfethu alungile amashumi bangasipha Azongena sewadinga amashumi Azongena mfethu amashumi awamanye asikabe naso isikhwama angifuna ngamanga siyafuna ukuthi siyibone lembali yethu ithi ukuphuma kancane emhlabathini isiphumile uyayibona isiphumile emhlabathini naye siyayibona bese sifunayo manje ukuthi ikhule siyibone ikhula iba nezithelo okwamanje siyafika ezithelweni asiyilindi asikabe nalo uhlelo phozama asikabe nalo hayi nayi inkabe engihamba nabo asikabe nalo uhlelo asikabe nalo uhlelo sikwenza ngenhliziyo nafu ngikubonile kaNongoma mfethu ukubonile amamashini amakhulu mfethu ukubonile endaweni eziningi unga-introduce nje ukaBiyamba mfethu usho ukuthi usiphatheleni into ngokubuka kwakho umbhikisho uhamba kahle yonke into ba successful yini hayi mina bafethu ngikubona kwami ngiyafisa kakhulu bafethu ukuthi abantu bokufika bagcine bengekho eSouth Africa ukuze umsebenzi ubuyele kuthina sama South Africa so ingakho mhlambe bongibona ngitholakala kuyonke indawo nakuthiwa khona kuhlangene khona kuyosizwa khona bese siyasondela ngoba sizama ukuthi iSouth Africa yonke ngoba lento esiyenzayo asiyenzi la kamaphutha kuphela siyafisa uku-attenda nezinye indawo kodwa ngenxa yokuthi isikhwama asinaso so asikwazi uku-attenda yonke indawo si-attenda lesikwazi ukufika kuyona silinda hole sifake upetrol ey'motweni sikwazi uku-attenda leyo ndawo kodwa sikwazi ukuthi siyenze njengabanye abayenzayo balazi khona abafa bangasipha amasenti nothi ubhobho namashumi bangasipha ukuze sizokwazi ukuthi siqhubeke sephambili ngoba kunopetrol bethu sikhona indawo sifuna ukuyihamba enye bafo ngomhla 17 eThekwini eyasenikhona manje emhla 17 eThekwini Sadeki ebafethu kazodlala hayibo mhla 17 ibhasi kwamakhuthi iyaphuma ibhasi kwamakhuthi ikhona bafethu ibhasi ezohambisa abantu ngoMonday inkosazana ithe asambe eThekwini into engiyifunayo le sambeni asambe kulesa sitolo esingale ngaphesheya